Ihubo lokuqala. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngezeleleko zababi, ongemi endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabakrolodayo, kepha ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova, ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. Unjengumuthi otshalwe ngasemfuleni yamanzi, othela izithelo sawo ngesikhathi sawo, oqabunga lawo lingabuni, nako konke akwenzayo uyakuba nenhlanhla kuwo. Ababi abanjalo, kepha abanjengamakhoba aphephethwa ngumoya, ngaloko ababi abayikuma ekwahluleleni nezoni ebandleni labalungileyo. Ngokuba uJehova uyayazi indlela yabalungileyo, kodwa indlela yababi iyobhubha. Umthandazo wami nami namhlanje sinqaka intambo koDaviola The Weekend Ntontoni, ukuthi mina nawe sikhethe kulonyaka ukuthi kazi hlobo luni lomuntu ofisa ukuba uyena kulonyaka ka-2025. Ihubo lokuqala lisindlalela ihlobo labantu ababili, wena nami asokhetha ukuthi yimuphi lo muntu esifisa ukuba uyena ngo-2025. Sabona mlaleli ohlelo iSound Doctrine Hub khona la emsakazweni Vuma 103, the adult radio for the young at heart. Mina ngudidi Nkosi ngenjwayelo, ngihamba nomfoka Khoza. Singena ngengoma kaNtokozo, ntombazane kaMkhize, ethi umthandazo wami. Umthandazo wakhe ukuthi ahlale sesandleni sikaSimakade, umthandazo wakhe ukuthi ahlale njalo kugcine egcinwe esandleni sikaSimakade. Mina ngithi umthandazo wami namuhla ukuthi angenze le ndoda, lo muntu wesilisa, lo baba, lo mkhulu enguyena, lo okhulunywa ngayo lapha kuhubo lokuqala, evesini lokuqala ukuya kwelesithathu. Kazi wena hlobo luni lo muntu ofuna ukuba yena. Sibonge kuDaviola The Weekend Ntontoni, abantu abaningi. Jabula kakhulu ukuba nawe mfowethu, nami ngifana nabalaleli bakho bese sikukhumbule impela. Kepha-ke laba bebehlele esiqikini sakho, they did the work and kept the home fires burning. Hambe kahle mfowethu, usuyophumula la uphumula khona. Mfoka Khoza, sawubona ndoda emadoda. Siyabingelela mfundisi, ngiyababingela abalaleli. Siyayibonga kakhulu inkosi inathi nokuthembeka kwayo, sinethembe elikhulu kuyona noma siqala lo nyaka umusa wayo umile phakade. What a blessed thing it is mkhathini ukuthi nginabantu personally ngibaziyo abadlule emhlabeni ngolesihlanu. Nginabantu not ngolesihlanu, on Sunday or Monday the 30th, and then omunye udlule Monday Tuesday the 31st kuzoba o New Year. Mina nawe Khoza namuhla umhla ka-5 onyakeni omusha sha, enyangeni entsha sha, sisakwazi ukuthi siphefumule sibe mvakalo mbhobho, sikhulume nabathandi balolu hlelo, nabathandi bakaNkulunkulu, nabathandi bezwi lakhe. What a blessed thing that is mkhathini, that we take so very much for granted. Kuthini wena mkhathini? Umusa kaNkulunkulu wathi omunye uNkulunkulu esafuna uphile, you are immortal njengoSuperman, akekho ongakubulala. Ayikho into engakuthatha ma uNkulunkulu esafuna la, kodwa mase sifile isikhathi sakho ayikho futhi indlela yokugwema. Ukhiye ukuthemba uNkulunkulu nanoma ngabe isiphi isikhathi esifika empilweni yakho. Namanje njengoba thina singene lo nyaka nomusha sisaphila, siphila ngokuthemba yena, besithembe yena kodlule, namanje sithembe yena. Akafilani ngeUNkulunkulu uyakuprepare for zonke izikhathi. Sithumela amazwi enduduzo kubo bonke abalalele lolu hlelo nabathanda uNkulunkulu nezwi lakhe, abahleli ebunzimeni
ngihlale ngizwa ukuthi bathi bahlele emanzini bashonelwe izihlobo zabo abathandiweyo babo, izingane, odadewabo, abazali, nako konke lokho. Simakade uyanazi, uyanithwala unani. Ngiyalithanda ihubo 34 makwenzeka izinto ezinje emkhathini, because uthi uSimakade yena uqobo lakhe uthi useduze kwalabo abanhliziyo yaphukileyo. Kwangathi uyazi ukuthi ngalesi sikhathi umushonelwe isihlobo sakho, iningi lethu ngisho noma sindisiwe asifuna ukuzwa lutho ngoNkulunkulu, ungasifundela iBhayibheli, ungasitshela ngoNkulunkulu, sisanesa amanxeba nobuhlungu, sisazibuza ukuthi bekuphi lo nkulunkulu makwenza lokho. So ngathi uyasi-understanda leso simo leso, ebese ngathi uthi yena uyazimema abe khona, uthi useduze kwalabo abanhliziyo yaphukileyo. So noma ngabe siyamfila, noma ngabe simfili, noma ngabe siyamema, noma ngabe simmemi, noma ngabe siyamquestiona, noma ngabe senzani, kepha yena uthi usihlale seduze kwabanhliziyo eyaphukileyo. What a comforting thing ukuthi umnini mandla onke kuleso sikhathi leso uyena ozimema qathatha afike abe seduzane kwakho ngoba ebona ukuthi inhliziyo yakho iyaphukile. Uyakunikeza amandla okudila naso sonke isimo. Akavumi ulingwe ngokungaphezulu kwamandla akho, kodwa kanye nesilingo ukunikeza indlela yokuphunyuka ukuze ukwazi ukumelana naso. Kuhle ukumethemba uNkulunkulu kwenza ukuthi ungesabi noma kufika izinto ezisabisayo, njengokushonelwa, abanye baphelwa imisebenzi, abanye kugula bona kubuye ngathi kuzohamba bona emhlabeni. Kodwa uma umethemba uNkulunkulu uyakunikeza amandla, akunikeza ukuthula kusona isiphepho, akunikeza intokozo, akunikeze ukwazi ukubekezela. Umdumisa uNkulunkulu ube ufakazi omuhle kaNkulunkulu ngesikhathi udlule ebunzimeni, ungaliphoxi igama lakhe. Uyakunikeza amandla uNkulunkulu mawusondela kuyena, uzizwa ulingene nomthwalo sokuthwele. Asingene esihlokweni sanamuhla mkhathini, umbuzo enginawo ukuthi hlobo luni lomuntu ofisa ukuba uyena kulonyaka ka2025. Ngiyazi kulesi sikhathi mkhathini isikhathi la abantu benza ama resolutions, bathatha izinqumo ukuthi lonyaka bazowenza lokho, bazofunda amaBhayibheli, bazosondelana noKristu, bazohejima, bazohamba bayofesa, abangasebenzi bafuna imisebenzi, bazaba obaba balungile. Umunye ziningi inqumo abantu abazenzayo abayithathayo ezinhle nezingezona zinhle. Ama resolution abaningi abasindisiwe bayongena kwi-prayer and fasting, mebengangenile already, bayoclaim izinto zabo ezadliwa isikhonyane, bayahamba baya entabeni bawubika usizo lwabo kuSimakade ngamathemba ukuthi babuya konke okudliwe isikhonyana sekubuyiwe and all of that. Ngiyafisa namuhla ukuthi kiwo wonke lawo ma-resolution sibuze umbuzo mkhathini ukuthi hlobo luni lomuntu ofisa ukuba uyena kulonyaka ka2025, whether enkonzweni, whether ekhaya, whether emsebenzini, whether kuma neighbors, whether uhlobo lomuntu okuzoba uyena ofisa ukuba uyena, irrespective ukuthi ukuphi, ube incwadi nje evulekile efundwa noma ngakuphi la ukhona khona kubonakale lolo hlobo lomuntu. Naye enye into sizokhuluma ngayo mase singena la udabeni, abantu ama-resolution abawathathayo mkhathini, ama-resolution aletha impumelelo, prosperity. Sibona kahle kamhlophe ukuthi uNkulunkulu uyafisa ngempela ukuthi siprosperishe, but kunendlela afuna siprosperishe ngayo esiyibona khona lapha kuyihubo lokuqala, ihubo 1. Now iningi labantu lizohamba liyokhuleka, lifasta, lenze yonke into, lisonga izandla, lithi hayi selinikele uSimakade konke, lifuna ukubona iprosperity. Lutho akuna prosperity ezofika la, ngoba kunezinto uNkulunkulu athi nayi indlela, nazi izinto okumele zenzeke, ebese kiko konke okwenzayo you prosper. Naso umbuzo usamile, hlobo luni lomuntu ofisa ukuba uyena ku2025? Sibona inhlobo ezimbili zabantu kuyihubo 1. Sibona laba ababusisekile nalabo abangabusisekile. Ingabe wena
ufuna ukuba umuphi umuntu ku-2025. Ngaphambi kokuba senze lokho Mkhathini njengenjwayelo, asicela uSimakade kube uyena osidatamisa kule ndlela. Siyakubonga Nkosi, musa wakho mkhulu uyithemba lethu, sinalelinye ithemba. Umfundisi sabuze lo mbuzo, siyalangazelela sonke enhlizweni zethu kuba abantu ababusisekile emehlweni akho, abangahambi ngeluleko zababi, abangema endleleni yezoni, abangabe mdibi munye nabantu abaqolodayo, kodwa abantu abathokoza ngomthetho wakho, abazindla ngawo imini nobusuku. Sifuna Nkosi ukuba njengezihlahla ey'tshalwe ngasemfuleni yamanzi ezizothela amaqabu ngawo ngesikhathi sawo, izinto zonke ezizenzayo ziphumelele. Sigweme Nkosi, asifuni ukuba ababi bona abangayukuma ekwahlulelweni, indlela yabo engayokuphumelela kodwa eyophela ngokubhujiswa. Asifuni ukuba njalo Nkosi. Sisize-ke usinikeze indodana yakho uJesu Kristu, esithi masikholwa uye bese siba ilabantu ababusisiwe, abazono zabo ixolelwe, abafundayo ukuphila ngendlela wena Nkosi osiyale ngayo. Ngiyabakhulela abalaleli bakhona ngiyazi abangakasindiswa abasilalelayo, ngithandazela ukuthi uthambise inhliziyo zabo, ubanikeze ukuphenduka ezonweni zabo, benze bayibone zezimbi izono zabo, bayibone bengcolile mabezenza, balangazelela ukuhlanjululwa ngegazi lika Jesu nokuxolelwa izono. Ubenzeke bamethemba uKristu, babalekele kuyena njengendawo yokuphepha impela. Laba sebesindisiwe Nkosi, benze bakhule ekuhambeni ngeindlela zokulunga, ekuzindleni ngomthetho wakhe, ekulithandeni izwi lakho, ekulilaleleni, ekulithembeni, ekuliphileni ezimpilweni zabo. Khona bezobusiswa wena, babe nedumela elihle kuwena, hayi nje kubantu kuphela. Siyakubonga ngohlelo Nkosi, siyakubonga ngalonyaka omusha, siyakwethemba ukuthi ulisebenzise ukusindisa abantu nokukhulisa labo subasindisile, bese wenza libe likhulu igama lakho, libe likhulu idumela lakho, ukhazimule wena ngalokhu ukukhuluma kwethu ngamasonto. Siyakubonga egameni lika Jesu. Amen. Amen. Sibonge Mkhathini, sibonge. Usakhuleka Mkhathini, ukhulekela nalabo abangasindisiwe. Hey, asibakhumbuza abalaleli ukuthi hey sinabalaleli abalithandayo lolu hlelo, abekade bengamthandi uNkulunkulu, bengalithandi izwi kaNkulunkulu, kepha bathanda lo msakazo. Emva kokuthi uDaviola esehambile bese bayaqhubeka balalela. Ebekade abanye babo lolu hlelo lobacika, abanye baze bafise nokucisha umsakazo. Esizobaletha nje maduze la e-studio Mkhathini, ngikhuluma njengensizwe efana nale kaMvilase lapha eMlazi, ebekade icikeka kabi kungena lo hlelo, idina into ongayazi. Nomuhle lensizwe sisindisiwe ngenxa yomsebenzi kaNkulunkulu kuleli hlelo. Khona nensizwe yakaMazibuko engizoyiletha nayo, bobabili yona ibivele isindisiwe, ikhonza kulamabandla la amakhula a very traditional. Iyalithanda nalo lo msakazo, ebese makungena lo hlelo icikeke nayo. Icikeka ngokuhlukile ngoba yena usindisiwe, kepha lezi zinto ezikhulunywa la ziphikisana naloko afundiswe kona, naloko akayikona. So ngiyafisa nje ukuthi sibalethe la emsakazweni Mkhathini abantu abafana nalabo. Ngiyazi ukuthi unabo nawe lapha ekhanyeni, you know, bazozithulela ufakazi ngamandla kaNkulunkulu. Umuntu angayithatha kancane lento ukuthi sikhulekela abantu abangasindisiwe abalalela, ayithathe kancane. And masawubona sowuzufakazi, sowubona lamadoda seseva emzimbeni kaNkulunkulu, esenentshisakalo. Lo munye engikhuluma ngaye ubesebenza namuhla, uyatohoza, uthola itoho, ubesebenza namuhla. Kepha uthi
akakwazi ukungaya enkonzweni ayobonga uSimakade mephuma lapho ayemsebenzini ayongena late. Ezinye zezinto lezo Mkhathini ezenza nalombuzo esiubuza namuhla ukuthi hlobo luni lomuntu ofuna ukuba uyena, ilo muntu owazisa uNkulunkulu ubeka uNkulunkulu phambili noma ilo muntu ofuna ukudependa ebuhlakanini bakhe. Na ihubo 1 liyasinikeza lokho Mkhathini. Mkhathini uma sibheka nje sibheka ihubo 1 babili abantu lelo hubo elikhuluma ngabo. Uverse 1 kuya kuverse 3 lisinikeza ngabantu ababusisekile, abantu abaprosperous. Iversion yesiZulu angiyithandisisi kahle lapha kuverse 3 ethi kuwo konke akwenzayo uba nenhlanhla. Amanye amaversion ethi kuko konke akwenzayo uyaphumelela. In everything that person does he prospers. Kushuthi noma yini ayithintayo iphenduka ibe igolide noma ikuphi. So le prosperity le ehamba inqakiswa abantu, iprosperity engekho, ihealth, wealth and prosperity engekho. uSimakade la usinikeza indlela yokuprosperisha ukuthi kiko konke ukuthintayo uyophumelela, because uma wenza lokho athi ukwenze uzohlala ufuna izinto ezisentandweni yakhe ngenhloso ezonikeza yena idumela, njengoba usho inhloso ezonikeza yena udumo nomsebenzi awenza ebantwini ngawe ngale ibusiso leza zabe kubusise zona. Unlike the opposite prosperity labantu abayifunayo enobu selfishness nenhloso yakhona ne prosperity abayifuna outside intando kaNkulunkulu. Ilo muntu oqala ebese from kuverse 4 kuya kuverse 5 isinikeza uhlobo olunye lo muntu limbiza ngomuntu omubi. Namkhathini sinabaningi abantu ababi abathi basindisiwe, kepha babi according to izwi kaNkulunkulu. And lezo sikhomba namuhla ukuthi kungani uNkulunkulu athi babi laba bantu laba. Eseqathanisa lo simbona kuverse 1 to 3 nalo verse 4 ukuthi kungani laba bababi. Asibuze ke umbuzo Mkhathini singena odabeni ukuthi hlobo luni lomuntu ofisa ukuba uyena ku-2025. Njengoba usho mfundisi, sonke siyafuna ukuba lapha kuverse 1 kuya 3, kodwa kucacile ukuthi kwenziwa kanjani. Bakhona abantu abaqhumela leya ndawo yokugcina kuverse 3 ukuthi uyaphumela kukho konke akwenzayo, bese bethi bazoba njalo bawuyeke uverse 1 2 no verse 3 ekuqaleni emchaza ukuthi unjani lokugcina iphumele into zonke azenzayo. Ubusisiwe umuntu ungahambi ngesuleleko sababi. Ababi banazi iluleko, bayathanda ukubonisana ngeindlela zokuphila. Ozama lokho okwenze nje, umfazi mayenze nje omenze nje. Kodwa umuntu obusiswayo akahambi ngeziluleko zabantu ababi. Abantu ababi abantu abachezukayo ebuhleni bikaNkulunkulu, eyalweni kaNkulunkulu, bahambe ngeindlela eziphambene nezikaNkulunkulu babi. Umuntu ozobusiswa uyazenqaba iluleko zabo, awulaleli nombani. Sometimes iluleko zabo iqhamuka kubazali, sometimes iqhamuka kumuntu oshade nazo, iqhamuka kubantu osebenza nabo, kubangani. Kodwa umuntu ozobusiswa uyayinqaba iluleko injalo. Akemi endleleni yezoni, izoni yakeni labantu abonayo kuNkulunkulu benza lokho uNkulunkulu athi akungenziwa. Kodwa lozobusiswa akami endleleni yabo, akami nabo masebenza imkhuba yabo, uyaba avoid abantu abanjalo, ayibalekele indlela zabo. Ongabi mdibi munye nabaqolodayo. Abantu abaqolodayo bayachwenza njengoba sikhuluma nje izwi likaNkulunkulu, bayaqoloda bathi bacabanga ukuthi bawubani laba, leli Bible labelungu sihlangana nalo, baqolode. Kodwa lozobusiswa akabi mdibi munye nabantu abanjalo, uyathobeka uma uNkulunkulu ekhuluma noma ekhuluma ngabantu. Uthi kuverse 2, kodwa lo muntu ozobusiswa uthokoza ngomthetho kaSimakade. Mayezwe izwi likaNkulunkulu iyathokoza inhliziyo yakhe, uyalithanda, ulibona lokuhlakanipha, ulibona njengento yokulalelwa, njengento yokuthi ikholwe, iqiniso leli uyalethemba, uphila ngalo, uhamba ngalo izwi likaNkulunkulu. Uthi manqedela uverse 2, azindle ngawo
imini nobusuku umthetho kaSimakade. Uhlezi usemqondweni wakhe ngoba ubona uyinto eyiqiniso, uyinto esizayo. Uma evuka ucabanga ngawo khona uzodirector usuku lwakhe, mayelala ucabanga ngawo khona ezothembela kuwona noma ingabe ubuthakathaka uyilalela ebusuku. Umuntu olithembayo izwi likaNkuluNkulu bese eyalenza. Banjalo bonke abalithemba izwi likaNkuluNkulu bahamba kulona. Umbona kanjalo umuntu olikholwa ngempela. Uthi kuverse 3, onjalo kufana nesihlahla esitshalwe ngasemfuleni yamanzi, esithela isithelo saso ngesikhathi esifaneleyo, iqabunga laso alibuni. Noma zifika igagadu kufika isikhathi sesomiso, ezinye izihlahla mayibuna. Lo ohamba ezweni likaNkuluNkulu akabuni nanini, uhleze ethela lezi izithelo zokulunga, ngoba izwi likaNkuluNkulu noNkulunkulu uqobo lwakhe unjengomfula ongashi, ohleze usupply lokho kudingwa umuntu okholwayo ukuze ezohleze kwazi ukuveza izithelo zokukholwa. Ezinye izinto ziyasha, sometimes abanye bayalithola usizo mbijana einyangeni nasezangomeni, kube ngathi kukhona ukuhamba kahle, kodwa lento ihambe ibackfire. uNkulunkulu esemahlulela umuntu ofune usizo la abengafuna alifune khona. Bese sithi verse 3 mayiqeda, uyaphumelela kukho konke akwenzayo. Ngoba vela ngithi uhamba endleleni kaNkuluNkulu, uhamba ngomthetho kaNkuluNkulu, akahambi ngendlela zababi. Indlela kaNkuluNkulu ziyaphumelela. Kuyenzeka sometimes kungabi lokhu kuphumelela abantu abakufisayo ngokwasemhlabeni. uNkulunkulu alethe izikhathi zobunzima, kodwa uyaphumelela nakuzona. Noma ngabe kuthiwa usekusweleni, kodwa uthi esekusweleni egcwele intokozo, eveza izithelo zokubekezela nokulunga nobuhle bukaNkulunkulu, egcwele ukubonga nokwaneliseka. Eswele njalo, ushonelwe kunzima, uyagula kwayena, kodwa uveza lezi izithelo zikaMoya Engcwele njalo. Uyaphumelela noma ngabe kuthiwa indlela ihambaphi. Bakhona abantu abafuna imali nje kuphela, abaphilela imali. Akuyona ke indlela kaNkuluNkulu leya. Uzucabanga ukuthi uzophumelela othandweni lemali lwakho bese uthi uzoklema lamavesi la. Ababi mfundisi abanjalo. Ngiyaphambi kwese kwababi emkhathini, ngiyafisa ukuthi sithi kuyiphoze la. Si practicalize emkhathini. Mhlambe sinikeze ama example empilo. Mesibuyela nje lapha ku verse 1 emkhathini. Uthi ubusisi umuntu ongahambi ngezeluleko zababi. Ongeme endleleni yezoni, nongahlala enkundleni yabaqolodayo. Now ithi lento emkhathini, awucheck abangani bakho. Awucheck nje abantu obuhambisana nabo nabantu abakusurroundile, ukuthi labo bantu labo phambi kwakaSimakade banjani, babusisekile, bayazana noSimakade noma abantu ababi. Now ngiyafisa nakhona lapho ukuthi siyibalansise emkhathini. Akathi uNkulunkulu siphume siphele ebantwini abangasindisiwe ngoba ufuna ukusebenzisa thina ukukhombisa uthando lakhe. But ukuthi abangani bakhe, abantu abane influence kuwena, abantu ochitha isikhathi sakho nabo, abantu abanjani. Ithini lento mawungena ku2025 awucheck emkhathini ukuthi wena mlaleli ukuthi le gang yakho ohamba nayo ifola kuphi. Bayizoni verse 1, ababi verse 1, noma abantu abaqolodayo. Bosuchazile ukuthi abantu abaqolodayo abantu abanjani. Lensizwa kaMvela sesikhuluma ngayo bekuthi makungena lolu hlelo sikhuluma ngezwi kaNkuluNkulu ebese qoloda. Na abantu abanjalo bathini laba bantu masekukhulunywa ngezwi likaNkuluNkulu, masekukhulunywa ngenkonzo, masekukhulunywa ngokusindiswa, masekukhulunywa ngezwi likaNkuluNkulu libhala belungu likhipha abantu emasisweni, lenzani. Bathini labo bantu ohambisana nabo? iBhayibheli lithini? Lithi phumphele kulabo bantu labo, because lithi ubusisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi. Nongeme endleleni, endleleni akusho ukuthi odisturbayo, no shuthi lo ozinze kule ndlela yabantu abayizoni. Now siyizoni sonke emkhathini,
but labantu laba wena ohlanganyele nabo abane influence kubona bayizoni ezi-habitual noma bayilezona eyikhubeka umuntu akhubeka kunamuntu ovuka athi namuhla-ke ngiyenza isono but uyakhubeka umzalwane awele esonweni mesukuma futhi esonweni sakhe azilahlele ezandleni zikaNkulunkulu. Wena laba bantu laba uma benze isono benza njani? Bayajabula, bayakikiza, bathola ama-stars la kuma-epaulettes wabo emahlombe ukuthi they've done it. Thina sakhula kunalento ngesuthu ebizwa ngindololwane. Ufuna ukubizwa ngendololwane ngesuthu indololwane ke sijabane. Ufuna ukuba indololwane wena njalo masowuwele esonweni ubale njalo uthi 1 2 3 ebese uyanconywa ngezinto ezifana nalezo. Yiloko emkhathini engicanga ukuthi kubaluleke kakhulu ukuthi mawuthi ufuna ukuba umuntu onjani ku-2025, into oqala uNkulunkulu athi qala uyenze, check ikhampani yakho. Uthini umpostoli Paul lapha ku-1 Corinthians chapter 15 verse 33? Uthi do not be fooled. Angazi ngesizulu uthini. Ithi do not be fooled. Bad company corrupts good character. So ngayihumusha yona ngesizulu mkhathini. Uthi ningakhohliseki ukujwayelana nababi kuyakona ukuyiphatha okuhle. Exactly. Ayikho lento leyo ukuthi no mina ngisindisiwe ngeke bangenzise, ngeke bangiphuzise utshwala ngenkani, ngeke bangise emantombazaneni ngenkani, ngeke bangiqambisa amanga ngenkani and all of that. iBhayibheli lithini? Be careful when you think you stand lest you fall. So ibalekile lento mkhathini ukuthi umuntu methu ufuna ukuba uhlobo luni lomuntu this year, into oqala izwi likaNkulunkulu lithi checka labantu ohamba nayo. Now lebo ikhuluma yezwi likaNkulunkulu yini driving force yomuntu. Yabona umuntu abanye bethu benza ama-resolution ukuthi ngifuna ukufunda iBhayibheli from kuGenesis kuya kuIsambulo just to tick a box. Le ithi lapha kuverse 2, kepha ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Akafuna ukuthika ibox lo akafuna ukwenza ukuthi naye abalwe njengabantu owafunda iBhayibheli. No, i-driving force yakhe and akafunda iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu uthi sifunde izwi lakhe so ufuna ukulifunda. Akamemorize izwi likaNkulunkulu enza ama-memory verse ngoba izwi likaNkulunkulu lithi asilifunde silimemorize. But inhloso yakhe ufuna ukwazana noNkulunkulu, ufuna ukwazi uNkulunkulu kangcono, ufuna ukuqonda kangcono ukuthi indlela yini ekufanele aphile ngayo every day eveza ubuNkulunkulu. So yini driving force yalowo muntu loyo? Now mawuzibuza ukuthi ufuna ukuba umuntu onjani this year, what is your driving force? Ngiyamthanda ku-verse 3 njengoba ugcine ngayo verse 3 mkhathini. Verse 3 abantu bacanga ukuthi prosperity so ukhulekile, so ufastile, so ubuyile entabeni, so uclaimile wadeclare konke lokho okudeclarayo, so ngizandla you wait upon the Lord. Ayisho njalo. Ithi whatever they do prospers. Now le prosperity lemkhathini akusiyi prosperity nje le yokudeclare yokuname and claim it. Akusile prosperity ye prayer and fasting ukuthi usuprayile ke so ufastile sekuzokwenzeka ama miracles. Le asi illustrate ma ingane esikole khuleka ufaste utadish, otherwise uzofaila. Ma ungasebenzi khuleka ufaste, thumela ama-CV, uphuma uyofesa, ufuna umsebenzi, otherwise akunamali ezongena. Ma relationship abheda, khuleka ufaste, ufuna i-counseling. You have to do something because konke okwenzayo kuzophumeleliswa yini? Because
mase ufunde izwi likaNkulunkulu usutadishe izwi likaNkulunkulu uyazi ukuthi uNkulunkulu uthini ngokunakekela umndeni uyazi ukuthi uNkulunkulu uthini ngokufunda ngokuba honest uyazi ukuthi uNkulunkulu uthini ngokuphatha unkosikazi noma wesilisa uyazi ukuthi uNkulunkulu uthini ngokuthembeka emsebenzini so whatever you do kwi-area okuyona uyophumelela. This is not like abracadabra magic name and claim it and all of that. uNkulunkulu akawafuna amavila. Lo verse 3 uthi hamba yosebenza yenza something within izwi likaNkulunkulu njengoba usulibonile ngoba ulifunda ulmemorize. Ngithi angigcizelele lokho mkhathini sikwenze very practical sibanikeza ama-tools abantu because bazohamba njengalabo baye entabeni bahambe nabo baye entabeni balandele wonke umuntu entabeni bafike bakhulume baclaim and name it and declare everything bese bayehla entabeni akwenzeki lutho vele ngeke kwenzeke lutho because akuyona iprosperity lo uNkulunkulu akhuluma ngayo emkhathini. Uma nginothisa ukuthi mfundisi ku verse 1 kune progression laphayana ejwayele ukwenzeka kumuntu mayehlehla enkosini ufika athi ongahambi ngiluleko zababi abese bala ukuma endleleni yezoni agcine bale ukuhlala sometimes umuntu maye wehlehla enkulunkulu kube ngathi ubedlula nje ezintweni zabantu agcine semile nabo usejwayele ukuba khona la athi hamba usenesihlalo la sekuyona indlela yakhe yokuphila le kumele uyibheke ukuthi uma ubackslide okusiphi stage la awulokhu inuprogressa towards ukuyohlala kugcine sekuyimpilo yakho into embi nesono busenzo noma kwenzeka umzalwane ewa maye umzalwane esonweni uyavuka masinyane aphenduke athola intethelelo abuyele ezindleleni zokulunga ungahambi nababe ugcine usuma nabo ugcine usuhleli nabo mawukuthi omunye wabanjalo isikhathi sokuphenduka lesi masikhuluma ngokuqala konyaka nokuqala izinto ezintsha phenduka ezonweni zakho uyibuyisele indleleni kaNkulunkulu. Hlobo loni lomuntu ofisa kuba uyena ku2025 0737091991 073907091991 noma u086101030 0861010 300 lalela uJosh Greben uthi you raise me up.